ngangalazi ilanga mina ngoba ngangalona eNazaretha futhi ngangizolo eNazaretha angakuthandi angifuni ngoba namhlanje senguqela sengushumayela bese kethi ngangikuthanda uthi ke uShembe wena mfana sisafuna ukusebenza nawe ngeke uze usinde lapho oze khona isigcino sakho sogcina ufile uma ungafuni ukuswa sikuthuma thina boShembe sase siyasukuma isangoma sathimula sase sithatha idoshi sase siyadongela abangazazi lezi zindaba Yasinda ngake ngabona inkomo zingena esimini yomuntu ziyodla esimini yomuntu kanti ishiselwe ngesiko lenkawu zangena esimini yomuntu sathijima wathi wayibona sesiyophuma ngande wathi awu uNkulunkulu wamazwe waphela impela wami wathi mayithi yafika khona eseyikhipha wathola ukuthi umbili uyayiphilela nje beyihamba ingqampona ngoba ishiselwe ngesiko lenkawu uma inkomo ishiselwe ngesiko lenkawu ke iyagijima nami ngicela Shembe ukugijima ngoba kuningi inkosi yezomhlaba wakho okwenzile kulomuzi kuningi okwenzile inkosi yezomhlaba lo muzi uhamba uphela lo muzi ufika kusewubhombela lo muzi usubuya sekuyinyanga yezulu kuningi inkosi yamakhosi ngiyacela ke Shembe ingcwele ukuthi uma usumguqisile phakathi kwalezi zihlwele zakho ingaka uNkulunkulu ingcwele diyana zakithi eyilelo thuli nomhlabathi nabalele kulomuzi
Nkosi yezomhlaba uma ngabe beboshiwe Nkosi ubakhiphe ngokuguqa kwami la uma ngabe shembo ingcele baba Nkosi bengaphandle uNkulunkulu wengcele baba ubaba isibusiso ngelinye ilanga usukhona lo muzi njengoba ngithi ngiyagijima mangaqala phansi le ndaba ayi ngafuna ilanga phinde kusa ngafuna ilanga phinde kusa lingaphela lonke leli sonto ngoba nje ngendaba yalo muzi kubuya kwawo kodwa ngifisa ukunqambona ngelinye ilanga lo muzi usubuyile uNkulunkulu oqala ukungena kulo muzi ngenyawo ayingomoya uthi ngole nkosazana lwaluhlezi kulesi sihlahla lubheke enyakatho kufika isitha somlungu esasingafuni ukusho ukuzwa ukuthi lo muzi le ndawo le ingekashembe se-AWP waye umabhalana wayo uyafika ke lo mlungu la ekhaya sesiyazwana naye soniswa into yodwa hayi sifanso shembe silwana samamhlolo inyanga isulu okwathi uma ngabe sebengibophile la ehlathini ngo92 eqala basebeyangibopha bangisengela base bangithola uma sebengibophile bathi ke sikubophela ukuthi utholakale endaweni engakufanele ukuthi uhlale kuyo ngoba le ndawo sekuyindawo yesiqiwu yayisidayisiwe le ndawo idayiselwa kwaba AZ Bombers beqiwu siyakubopha ngithi lapha engibophe khona ngibophe endaweni enhle kakhulu ngiyojabula uma ngibophile ngisho ngafela ejele kodwa ngizobe ngifela ushembe ngoba le ndawo ingakashembe bathi ke labelungu yini ungasikhombisa ngayo ukuthi le ndawo ngempela ingekashembe ngithi ke mina cha kulula shoneni nina ukuthi nifuna ukuthi ushembe enzeni ukuze nibone ukuthi indawo ngiyakha ngempela base beyahlangana bakhala ngiyazana babuya besa kimi bathi lo mfulu uyawubona lo umzingazi igama lawo ushile wawela ngenyawo wela ngaphesheya kombonami ofishi babe banjwa ngesandla ushile lo mfula unawo amanzi aqoqelwe ukuthi ahambe emseleni kuze aye enjinini ledonsa amanzi bathi ke sifuna lo shembe wakho agcwalise lo mfula ngithi mina awukulula lokho shembe uzogcwalisa amen mayibonga Nkosi amen bathi uzogcwalisa ngithi uzogcwalisa kanjani Nisi isulu shembe ugcwale lo mfula bathi hayi uyabona masiyibuka lapha imvula kulezi zinto zabo abayabuka ngozimvula ayikho imvula uzoyigcwalisa kanjani ngithi mina njengoba senitheni nanifuna ushembe agcwalise lo mfula alesizulu ugcwale lo mfula okwenu yilokho kuphela yekani ukubuza uzogcwalisa kanjani akhona kwenu kashembe nami bathi nini ngithi mina hayi phela sazokushembe naseningiphuthuma inyanga isulu yayisemapondweni la yayikhona base bethi hayi kulungile awuye kulo shembe wakho uteteleni base beyangidedela nase ngiyahamba ngaya kuZulu khona uZulu bese lapho belapha eMandeni ngakwasithela baba ngiboleka imoto
abelungu bathi angiyotshela uShembe agcwalise umfula. uZulu awu tiyane utheni wena ngithi nothe uShembe uzogcwalisa. Wathi uZulu umthiyane yiNazaretha. Wathi umthiyane ngathi usugagamela. Ngase ngiyambona uyangabaza. Ngase ngiyamshiya ngathi okwakho Zulu nginikeza imoto kuphela. Wayesethi cha ngifuna ukubona uPetrol uzofakwa yini emotweni. Nansi imoto ithatha uhambe nayo iyolala ekhaya kwakho. Ayithatha le moto ngabuya nayo kwakungeneki la. Ngalala nayo lapha yase kuyihopheka khona. Ngapha enqweni lakwafakazi. Ngalala nawo khona. Wasekuseni ngayigwaza. Ngibheke emampondweni. Ngasuka lapha ngo1. Ngafika emampondweni ngo5:30. Uma ngifika ngivusa abafundisi. Ngithi ngithunywe ngabelungu bangithume kuShembe ukuthi uShembe ma ethi le ndawo ngeyakhe akagcwalise umzingazi. Kwakuba uMadlala, kwakuba uNdunakazi. Bathi awu utheni wena nami ngithi na uthe uShembe uzogcwalisa. Wathi uMadlala umfana. Awu bekufanele ungavumi uzogcwalisa uqala kuShembe ungasho ukuthi uzokwenza. Ayi ngibona bangabaza cha ngiphana ipeni ngoba nithi uShembe selokhu efikelela kaphumi. Ngiphana ipeni ke ngibhale konke lokho engizokukhuluma lapha bese kuthi mhla uShembe ephumako ebese niyamfundela. Bese becinga ipeni banginikeza. Bacinga iphepha banginikeza. Nangisabhala idate. Ase siyaphuma isitwandla sisubile. Amen. Saphuma sabambelela eframeni ngesandla sika left. Sifaka amapijama. Sathi uphi lo mfana osuke empuza. Angibhalisana. Ngejubane ngibheke kuShembe. Akugijimile la ekhaya ngagijima. Uma ngifika kuShembe ngiguqa. Ithi inyanga yisulu. Hawu mfana bathina belungu. Ngithi mina baba bathi le ndawo akusiyona yakho uma uthi ngeyakho. Bathi yini isizulu sigcwale lo mfula. Wena utheni? Ngithe nje uzogcwalisa. Ayi. Saba nento engiyinto madoda. Sabe sesishintsha. Sashintsha isimo sokuma. Sasithi ukuphuma ngaphandle. Sasesibambelela ngo-right. Sasesithatha u-left sasesiyabuka. Sabuka esandleni. Wayesusa isandla sakwa-right. Wayesehlisa ngomuno la esandleni sakhe sika-right. Sika-left wehlisa ngomuno njengomuntu efunda amagama. Wathi waphinda wenyusa waphinda wehlisa wayesethi hamba batshela mfana ukuthi izulu lizokuna ngolesithathu emini ngo1. Amen. Asi ngiyacela lokhu qile umfana ngamthiyana. Ngicela manje noma abe yamzona mfana ngamthiyana. Noma ngabe wakona. Kodwa ngicela ungambheki manje. Ngoba kuyena mfana ngamthiyana lokhuluma. Amen. Khuluma isithunywa sikaShembe. Uzobaneshwa. Into mhlawumbe kufanele kusize bese singakusiza. Ngenxa usuwabuka umthiyana. Ufuna wehlukanisa umthiyane nomshumayeli. Shumayeli uyedwa, Thiyane uyedwa. Mawusonto umthiyane cha akaba uye umthiyane lo mase ngiphumela apha ke uyobuya ufaka umthiyane enhlizweni yakho. Uma ngabe sikhulumela into esezulwini yayisithi yini okunye ukufuna uthi
ngikwenze ngathi maba akusekho kunye Nkosi sekwanele yikho lokhu bengulandile yasithi nikele ngase ngikhiphe ishumi loshelele lale ishumi elihlangene yakho iphepha yasiyalifumbatha yalifumbatha yaphinde yalifumbatha yaphinde yalifumbatha yaphinde yalifumbatha kwesihlanu yasithi sekuphelele hamba naleli shumi ngixolele shembe subele liphekele lesibizi usizo ngithwesa ilona ufuna lo muzi babethi ngiyahlanya babe ngithuka bethi ngiyahlanya yosukela belungu bazombulala namhlanje bagcwele la ekhaya babonela abanye babethi ngiyahlanya bagcwele la ekhaya abasezini bethi hayi sesifikile siyaxolisa sasethu yahlala ngabe sengigwasa imoto ngibuya ngizala eRichards Bay kwathi ngolesithathu ekuseni ngabe sengiyahamba yakuba belungu eRichards Bay le uthiwa eRichards Bay yangabikho yayikule emergency kwakuyona Richards Bay ngase ngiyakubo afika ngo-9:30 hayi ngase ngisho lo mlungu uthiwa uRoso la kwakunamajaleti la elako 10-15 ayakhiwe 1 kubanjwa le ndawo ukuthi uShembe ufuna indawo yakhe kungenzeka yonke le ndawo ngekashembe asivimbe ngamajaleti bawakha nga 1 lapha eBethlehem lapha usethi ke lo mlungu usufikile msemfikile uthe Mshembe wakho ngithi na uthe Mshembe izulu zokuna namhlanje emini ngo1 base bephuma lethi lapha aqekelele lethi ehlola imvula base beya kuyo bayingunga bayibuka babuya bahleka bathi imvula ayikho lo Shembe wakho ngathi akayazi le ayikhuluma ngathi mina ngithi ngithena nifuna isulu uShembanisa isulu uqala imvula bathi bona yebo hayi ke akukho kwami uthi ayikho lapha yana kodwa kushembe khona ngabe sebenza ukudla benza ukudla khona lokho ukudla kwenziwa kabayazi lapha abasebenza emahotela okuchonywa izinti okuhlonywa ngezinti bakwenza banginikeza ayingabona ngase ngiyasuka ngiyahamba khona isihlahla sasesikhulu silapha ngaseDibey ngasefika ngilala phansi kwaso yayithe ukoma leyo ndawo leyo igqumana Dibey yayingabikho ngase ngiyalala phansi kwalesihlahla somqokolo ngase ngilamela briefcase yami ngabuka phezulu lale uhlaza linganalo ishifu awu Shembe hey Shembe uNkulunkulu amen 10:30 11 11 12 12 1:45 10:1 ngaqala awu Shembe ngiyahamba nokuhamba lapha ngigcwele amabhalisha emzimbeni ngangicile esibhedlela ngilimaswe ukuthi izwi kaShembe ngililalelanga leli sengikhuluma ngale mali emsebenzini ngaye isibhedlela emakhoti wafika uShembe waqhamuka phakathi odongeni hayi ebusuku emini wadabula udonga nje waqhamuka khona wayesethi wena mfana ufunani lapha ngathi ngiyagula ngidimele wathi ngiyanzweni ngase ngiyasho ngathi pho ufuna ngenzeni mina ngathi ngifuna ungisindise inkosi yezulu nomhlaba abantu bazothini ngingane ngingaka ngibukeka sengiyinjobo wathi lalela thina kweShembe sesihlolile amehlo akho
umthambo wangenhlanye umthambo wangenhlanye awusasebenzi ngeke lisabona leliso lakho kodwa sizokwenza ukuthi umuntu osihlangana naye engakuboni ukuthi iso lakho langenhlanye yasabona kodwa mawuvuma ukuya lapha ekusukuthuma khona thina boshela ngathi ngiyavuma Nkosi kwathi makuwa u5-1 ngaqala ngakhuluma athi shembe bazongibulala belungu hawu ngidayiselana bona hawu ngiyofa ingane zami singangiboni ngishiye unkosikazi amabili ekhaya lesalukazi singizala lapho sikhona la ekhaya nonkosikazi oyedwa omdala ukhona la ekhaya abondliwa umuntu abanikazi womuntu impuphu abakhaleli umuntu ngoba ngihlezi la ehlathini ngenxa yesu bashaya kwathi mazi ithi 3-1 labe seliyaduma izulu laduma kanye laduma kabili laduma kathathu lase kusuqhamuka ifu ngapha lathi lihlaza nalutho laqhamuka ifu lathi malela lasethi kwenyuka lase kuyelibuyela phansi lase liyadweba liphindele emuva kwathi mazithi 1-1 la waya amen 1 o'clock dayishaya isulu kwamina nganiletha ngaba amadakada ngase ngithi shembe sekuphelele amen ngase ngiyahamba ngiyabuya ngisabuleli ihlathi ngafike ngahlala kulesa sihlahla nasi ngase ngiyagoqa ngiyathandaza ngase ngiyamosha lana ngolesithathu emini ngo1 ngoba usuku bakhona ngoba imini yangolesine ngoba usuku bakhona kwa imini yangolesihlanu kwa usuku bakhona kwa ukusasa ngesabatha kwathi ngo9 lasa amen wagcwala umfula selokhu wagcwala lokho amen uma bethi la emkhandini bangikhulumisa le ndaba ukuthi amanzi kwashawacima kanjani amoseka ngifele ngibatshela ukuthi ushembe ngizotshela ushembe awashise lamanzi kwathi ngolesine ngaphindela kubo hayi ngase ngihambela phezulu ngase ngasana ndaba namlungu la ngafika kubo ngathi yani umbonile ushembe nisaphika namanje bathi hayi ushembe wakho hayi khona ulinisile isulu omunye wathi hayi abuye belivele lizobona bathi mina kulungile kodwa lona linile ngesikhathi asishilo kusukuyekele kokunye line ngo1 nangosuka kushiloko ongela bakumhlulu isikhathi anginandi washi baba aqinanga lapho maNazaretha ngabe sengibuya ngisala ekhaya ngafika ngahlala la ekhaya sasisithi silwana lesibili into omusa kusukela namhlanje mfana wami ungahle ukudla izinsuku ezo8 safuna ukuthi sikhulume nawe angiyazi into ezokhuluma kanti kuzofika abelungu laba abangama security bathunyelwe ukuthi bezongidubula la bangibula la ehlathini la kwakho khona indlu kagogo Masibili kwakuyigqumana elalikhona la lingana ihlahla kwakuyibala nje kwathi ebusuku ngo1 kwasekuqhamuka ihelicopter yazungeza yasiyama yehla basebehla belungu ngeinkamba bathi qatha bebo 5 nangigobe idokodo la kulesi sibangamlotha wathi suka la uye lapha basuka la
lapha wafika ngagoba la khona usuku ngagoba lapha ngangaleliso ngagoba lapha wathi masebehlila bafika amathishile emehlwe la eMongo wayesethi uNkulunkulu wenu maNazaretha hayi mfana la uhlezi khona bazokubona sukuyolamela kulesa sihlahla thatha impahla zakho uyolamela kulesa sihlahla ebese kuthi masebesondele ungababuki emehlweni ubabuke inyawo uma ubabuke inyawo ngaye bakubona siyobe sikhona thina bosheme sekusingathile ngasuka ngaya la ngikhomba khona ngase ngishiya leli dokodo kwakuyidokodo lamakhathoni kwangamakhathoni engibhoza ngawo phezulu ngoba ngasuka ekhaya ngaphethe ingubo ngiphethe ishithi kuphela ngase ngiyawashiya lamakhathoni ngase ngiyohlala la ngikhomba khona besa baze bafika la ehlezi khona balibona idokodo lami namakhathoni base beyakudla bafike bakhahlela babona akho umuntu phakathi base bekhuluma bathi leli khafula lihambile libalekile isifundo ngiyasizwa kuphela ngisuke usikhuluma bathi alikho libalekile kanti ngihlezi khona la ngiyabuka amabhuzini la kusho khona uBhombela wathi ngiyabuka amabhuzini wasokhipha ugwalo lokho kunye kwase kuyawulayitha kuyawubhema kwase kuthatha umetshisa kwase kulayitha lamakhathoni hey umuntu ohlezi la nale stainless kusha amakhathoni la ungeke umbone hayi abazange bambone asha amakhathoni azaphela athi ma esephelile kwase kukhipha isibhamu kwasigekegeke kwase kwesihlaba emthini kwathi kube sitholile likhafula namhlanje besizokwenza nje kwasishaya lapha emthini inhlamvu yangena khona kwase kuyanqamba kwase kuyahamba bangishiya asala ngagoqa ngabona wahamba insuku bengizingela baphinda bangithola khona lapha futhi bangibamba ngalelo langa cha ngaze ngafika phakathi ejele ngangilanda abantu ngabalanda intambanana ngabacela ukuthi kabese lapha kuyisonto sizokwenza umthandazo uzobahlangabeza ngoba abantu babesaba ukusala ngase ngibahlangabeza e14 ngabuya nabo ngesala ngafika nabo lapha ya sathi ukuhesha kuseni ngabo 8 sivula ibala lapha esokwenza lapho nomthandazo sathi lapha nje sesiqedwe uvuka nathi ukufunda kwase kungena lezi imoto ezinkulu zamasosha zo3 namaveni amabili ayilandela ngemuva sasi u24 amadoda ayo4 omama babe u20 asifika emisiveni lapha ayisehla amabhunu amathathu esakeni nathi nani ngabalevi ukhona ushembe kulethela hayi bangilalela abantu ngaya kushe kumabhonweni ngakhuluma nawo athi sizobopha usendaweni engafanele bathi naye silindeni siqede umthandazo ngase ngiyabuyela uyabo mama nalabo baba asemfika sihlabele khulu mawe saqeda nasi ngiyabusisa sase siyasuka ngabakhuba ngathi yiphiphe abazongena kuyo
lase likhophi ibhulu lase libafaka yagcwala bathi iphenye base beyikhomba nabafaka kuyona hayi baba uhafu asisuka amaveni asisuka leyo magumba khomba esehamba kanti umlungu uyabhala lo baphetheko ophethe stage uyasibala nje obasingena lapha siwu-24 umlungu ubhala ukuthi siwu-25 sihambe sifike le station sehliswe kufanele siyobhalisa amanje amagama ethu sibalo siwu-24 inxaphi ibhulu ukhona uGumede la osonta evula amehlo wayengomunye wayekhona eyiphoyisa ehamba nalowo mngani wakhe laba khathi ibhuno ukuthi abahambe bawucinga lo muntu ka25 limbonile ukuthi ubegqokeni aphuma amaveni amathathu eyocinga umuntu ka25 akatholakala ngomuntu ka25 kuthe ngo2:30 kungena ishift ka2:30 wabuya umlungu lafika iNdiya elingenela le shift ka2:30 lasibala eStocksini siwu-25 wabiza umlungu nebhuku lakhe lika25 wabala siwu-24 wathi umlungu le nkinga sengiyishiya kuwe esho kuleli Indiya sengiyishiya kuwe lithi Indiya hayi ubane nabophile lo muntu kalosheme mina bobile lo shembe lapha Nanda yena enzile munye into yena nikile hawu kanti lo Indiya elilapha lisihlobo nonoyinkobe lithi mina bukile lo shembe nenzile lo munye into lapha khokho kamina hayi sase siyahlabelela phakathi eStocksini sahlabelela isihlabelelo seshumi umuzi wamana lasiyasibala Indiya lasibala lingena phakathi kithi lingasasikhombi ngomuno lihamba lesibuza manje igama negama kwathola ukuthi siwu-25 lo muntu ka25 akanali igama lathi hayi mina zoshiya afana ngalo layazibhala laphuma Indiya hayi kwasebusuku kwasekuseni siyobikela manje kwafika lo obesibophile wafika wangena naye wasibiza ngamagama wasibiza siwu-25 sawungena evenini sithema sehla evenini empangeni sesiwu-24 akasekho umuntu ka25 iveni ayikazime endleleni hayi lo mlungu ulandela iveni ngemuva wathi ngoba le veni ayikazime endawo lo muntu ka25 wehle kuphi kuthe mangeni manje sibizwa kuthiwa singene ebhokisini mina ngangumuntu obizwa angasi silunga mfundanga bafana bathi Akhios number 1 nanguyena ngasingibizwa ngoba mina uBhongoza laba bonke sebekhuluma izwi lodwa bathi sibizwe yilo usilande emakhaya intambanana wathi sise lapha asinaqala thina sibizwe yilo lolu uhlala asingiyafuna yathi manje yebo uqinisile babizwe uwe ngathi naye yebo balando yimi inkosi yamakhosi wathi base beyabalwa abantu bengena ebhokisini sangena sama 25 amen kwakumlibuko umlungu wayibeka phezu kwetafula wasuma uma ngenyawo
wabala 25 wabuka ibhuku lo muntu wa25 akabhalwanga la ibhukwini bani igama lakhe hayi basibeqamba bathi K Shembe. Amen. Wathi India asiyiboni into eboshelela kwabantu lo mthatheni nimbuyisele lapha enimbophe khona bese kuthi la abantu bathathe nibabuyisele la empangeni bayise station lapho bazogibela bazontshela la bazogibela khona baye emakhaya kodwa lo mbuyisele lapha enimbophe khona ngoba uShembe uzolwa nani. Bangithatha bambuyisela bona la bazongibeka la ngahlala la ehlathini ngelinye ilanga lo Bhongoza uthiwa uLoso wayesegulelwa unkosikazi wakhe wagulelwa unkosikazi wakhe wangenwa umhlafu sebeleni walidli ibele hayi uShembe hayi lahleka ibele lomlungu lasala la ugephezi bamthatha umlungu bamisa ezibhedlela lapha lo mlungu wayisuka eZimbabwe bamisa kuzo zonke izibhedlela ukwehlulekeka wayesethi lo mlungu hayi ukhona lo muntu owanisa izulu kwadwala umfula lo Shembe wakhe mhlawumbe engamsiza lo nkosikazi amen wayesethi lo mlungu umlandeli basebese bezongilanda ngathi hayi ngeke ngihambe ngemoto yenu ngisazocela izabazi singiphekezele ngase ngicela abanye omama la majalti abakhamba emergency ngawo bavimbereke ngabathatha ngabaletha la ekhaya abazange basaphindele labo bantu ngalelo langa emakhaya balala la babe u5 balala la bahlala namhla ehlathini sase siyawela kwakukhona izingane zabafanyana zazincane ezingakanyana zino 10 years 11 years 12 years omunye usihlalo khona la wesakhiwo sala ekhaya uphumlana babe khona no nabafana bakwalapha kwashongwe OP babe khona la ekhaya kungabafanyana njena ngase nguthatha labo ngafana sawela nakho ngaphesheya lapha saya kuleli ijathi lomlungu masifika khona safika sangena esangweni asishaya isigubhu kasishaba lapha ngaleso sikhathi ubosha izandla nenyawo bathi hayisobosha neshaya bafana basishaya isigubhu washaya imbongo sasimbili imbongo bayishaya imbongo waqhamuka amaphoyisa ndawo zonke bathi kwenze njani la babangumsindo wathi lo mlungu hayi babizwe yini bayekeni sase siyangena masifika endlini awungena nje endlini nomlungu ngangena mina ngase ngiyangena endlini nomlungu kunokhapeda bahle bathi sofa angena ngaya kuyo unkosikazi womlungu ehleze usofa ngathi bamehlise bembeke phansi ngase ngithe umama bamngonga ngase ngiyahlabelela baba wethu osesu Siyathandaza thandaza ngomfishane Shembe nangumlungu kodwa okukhulu kunakho konke Nkosi umkhombisa ukuthi wena uNkulunkulu amen umnikazi wale ndawo amen hayi saqeda asengithi babeka amanzi athi awubuyisa iditholi ngase ngithathe ubhoko lwami ngase ngagovuza amanzi ngase ngithathe uvaselina ngawukha ngawufaka phakathi emanzini ngase ngiyawubonda nalamanzi ngase ngithi mkezeni bamgeza babesula kahle ngase ngithi thatha lo vaselina niufake kulomgodi
bawufaka lo vaseline bawufaka lo vaseline bawufaka lo vaseline wagcwala ngase ngithatha isipunu ngase ngisula kahle olingana ibele lonke ngase ngithatha inansuka kamama Mbuyazi ngase ngithi mbopheni ngayo kwamama ngase ngitshela lo mlungu ngathi ningayiqaqi lena nsuka kusukela namhlanje nakusasa nangalolu yasuku noyiqaqa ngosuku lesine bayiyeka lena nsuku umlungu ngempela wangihlonipha wakwenza lokho engushiloko wangayiqaqa lena nsuka wathi ngosuku lwesine ekuseni wayiqaqa kwathola ukuthi ibele lomlungu ligcwele lo basilusi uphenduke wayinyama amen kwathi kuseni ngakusasa wasefika lo mlungu la ehamba engceni wangithola wathi hayi ushembe wakho usafisa ukumbona lo shembe athi uzombona ungajahi uzombona kuthe ngelinye ilanga kuyisonto kanti ushembe uzogila imgilingwane ilanga lamalanga uphuma sikothe nabathola bahangolisa lezi nomsebenzi ngelanga wayesegibela kulomuthi ushembe lo muthi lo umlungu wambona ushembe phele phezulu esihlahleni efaka isigqoko esimnyama amahlombe ehlangene nezihlathi kwaze wazi insuku endala embona lo mlungu lo shembe wayesesa lo mlungu wathi kimi kunomuntu ongihluphayo ubona yimi kuphela abekho abanye abelungu abambona ngisho unkosikazi wami akambona ubona yimi kuphela siphi isilabelelo lokhu kwakho nokuphatha ngathi nanawo wasethi buyisela lapha ngasinyamnika wayesebuka wasethi nangu lo muntu hayi ngathi kulungile angase ngizangibona nami kodwa yena ukhona la wahamba lo mlungu kwathi tuku ehambile lo mlungu wase kufika ushembe uthi ngolwenkosazana kulo muzi wafika lahlala la esihlahleni kwaya wenza umsebenzi wakhe okwaqeda wayesesala nenkosazana yasehlalela isilwane sesizwe la esihlahleni mase ngiyaphuma nami sengiyahamba ngishona ngale dokodweni ngithe ngingale dokodweni nangu umlungu eqhamuka esa eseshiya imoto ngalesamweni hamba ngenyama phethe icathulo ngezandla wayesethi umfana umlungu uyakufuna uthi ufuna ukubona usuyile kuthiwa lo shembe khona athi uphi wathi nami ase ngihamba nyakuyo asefike ngiyamthatha ngase ngiyana ikumfundisa ucele mfundisi nangu umlungu uthi ufuna ukubona ushembe wathi ucele Mshumayeli thatha umngani wakho umyise kushembe mina ngihambe yambona ngiyahla babehla nomnewethu umfundisi wala ekhaya wathi uyambona ngiyahla thatha umngani wakho umyise kushembe hayi ngase ngiyamthatha ngathi ngila leli officer ngababikho okunesihlahla sasingale kwakupaka indoda kwakuthiwa uMadeva abomvu ipake ngemoto lapha yana yasiyafika lesizwa mangisidlula kuyona yathi we Mshumayeli umyisaphi lo mlungu ngathi mina ngiyisa kushembe wathi ayinziwa lento ekhaya umlungu akayi kushembe ngadlulanga kithi ithini sihamba noshembe ngithi nangimethulile kumfundisi wala ekhaya yeke indaba umfundisi wakho kahambe noshembe ithini sihamba noshembe ithini sihamba noshembe umani uzofika tolike sikhuluma lento silapha ya asikhulumi kakhulu sikhuluma kancane silwane la sibuya ayisesa athi mfundisi hayi ngiyaxolisa ngicela ugqoke ke sami wasithatha ingubo yakhe waseyifaka sasesiyeza sibathathu sangena masifika la kosesulwini afika methula umlungu
uma sebethulile ebese exoxa lomlungu noShembe ngesibhuno. uShembe bese ephendula ngesibhuno. Kanti uMadevu owazi isingisi isibhuno akasazi. Sesingongqimi sobabili. Yimi ngongqimi mina ngongqimi ongcono. Ngoba ngiyezwa ukuthi kuthiwani. uMadevu akezwa foko. Hayi abona umlungu uthi kanti uShembe uyasazi isibhuno. Bakhuluma ngesibhuno azi uShembe afuna isihlabelelo lomlungu. uShembe asikhiphe ingane imnikeze ebese esiphakamisa kanjalo uShembe ebese yakhomba lomlungu ukuthi umuphi umuntu owayibonakala phezulu kwesihlahla. Ebese ithi yasesulweni ubaba. Hayi bakhuluma. Hayi imbusise ngesibhono. Yasesulweni abonga umlungu ngesibhono. Sisukume. Sihamba sithi masiphuma la eSamuel. Nansi ingane. Phenduke. Uyabiza ubaba. Mbuyele kuShembe. Nkosi yamakhosi awukasingeseni. Hayi ngiyamesaba uShembe. Usondela nje kuShembe ngiyasaba. Wanginikeza into enhlaka uShembe. Wanginikeza ukuthi wathi kimi uyabona uma ufika la kuleti tafula mfana ungacela into eningi ucela ukuphila kuphela. Amen. Yingakho ungahluphi nje ukuya kuShembe. Ebese ethi uShembe Shumayeli baba ubeyaphi lewa. Baba Nkosi yamakhosi ubesiphekezela baba. Shumayeli baba ubeyaphi lowa. Hayipho inezwe kahle lento yasesulweni liphansi. Cha baba ubesiphekezela baba. Shumayeli baba umshumayeli wena baba abantu bashumayeza manga. Cha baba ubeyaphi lowa. Baba ubezotolika Nkosi yamakhosi. Ayingangesaba ukukhatha. Ubezotolika baba. Ubezotolika baba. Ezotolika kubani? Uzotolika uShembe. Kwasekuqhamuka inkawu ezimbili ngapha. Zesa lezi inkawu. Zithe uma zila kulesi sihlahla uShembe bebonakala kuso. Kuneqhumane zasesiyama. Zaphakama zathi. Zabuka le iningizimu. Kwaqhamuka ezintathu ngapha. Zase ziyahlangana zaba u5 zaseyibanga umsindo. Yasiyasukuma into ezusula imangenyawo. Yaphendula isihlalo, yasibhekisa kuzo. Yasiyibuka. Zabanga umsindo. Shumayeli baba zenzani lezi nkawu. Baba Nkosi yamakhosi ixabene baba. Xabene Mshumayeli baba ixabene Nkosi yamakhosi. Zingamaqembu baba. Khona iqembu la ngapha, khona la ngapha. Hlangana baba zinwe phansi engazuyibona eyigcina isifile. Bathi cha Shumayeli lezi siyakhuluma. Uyasithini? Cha baba ngazi. Lezi eziqhamuka ngapha zitshela lezi eziqhamuka ngapha ngamadoda. Lezi eziqhamuka ngapha abesimame zitshela lezi ezimbili eziqhamuka ngapha ukuthi ingane yazo isibanjwe inyoka ngapha ehlathini. Kodwa sengikhulumile nazo ngayitshela ukuthi ngizohamba ngotshela inyoka ukuthi ayidedele ingane ayiphindele emfazini ilande. Hayi sinonkulunkulu. Amen. Shumayeli baba zibuke. Zasisuka leseyintathu. Akhetshima ibhekele. Nyanya zisihlezi iziqoshela. Nya. Shumayeli baba ayibuke ezoqhamuka zobe zingaki. Busubuka le yesine ukuthi izobe njani. Izobe imani nephu.
uboya kuvokomele kuphuma emlonyeni wenyoka. Inyoka kanti ithela ngamathe yenze lishelelele kodwa ngikhiphile. Hayi zabuye ngawo seziwu4 uma seyihlangana lapha ya seziwu6 saseyiphinda la ngumsindo. Asiphamsanda esizulwini amadoda saphamsanda usenza sonxele saphamsanda esizulwini sathi sasesisukuma asesiphendula isihlalo asesibheka enyakatho. Wayesethi inkosi inibusise sase ziyasuka inkawu sajomba ibhekele eziwu6. Kanti shame Nkulunkulu lento yasezulwini izosukuma la ingene endlini mayisisuka endlini iyangithatha ihamba nami siya sasingabikho zonke lezi zinto. Kwakhona indlu yodwa la kwakuyi sasimbili kwakuyile yena athi bese kuba yile yakhe. Sasajika ngale ngemuva phethe samlela esesikoshi ngokubomvu. Asasiyahamba basibesukuma ogizo bathi basilandela yasiyaphinduka into yasezulwini yathi uyapi lo wasiyaphenduka wathi baba sibona usithela ngapha asazi ukuthi ubaba usithela ngapha kuzokwenzekani. Wathi suka buyela emuva base beyahlehla babuyela emuva. Sase siyahamba sobabili sasithela ngale asokwakhiwa khona izindlu zo antu phila. Wafika lapho wahlomamlela wathi la Mshumayeli yakhindlu. Waphinde wathi uqhubeka waphinde wahlomamlela wathi lapha yakhindlu. Uma seyiphelele lezi zindlu uSikimu uzomtshela engilethe umhlangano la ekhaya. Amen. Uma sizakha ke lezi zindlu sehambile sasala sazakha zaziziflat. Bakhumbula umama benetha la ngo2017 kulezo flat. Sebenetha ngaphansi konyasi. Sizakhe lezi zindlu sasifaka uthayela phezulu. Ziphele bese ngiyahamba ngiyakushembe ekuhleni ngiyombekela izinto seyiphelile usengabulethe umhlangano njengesulapho. Sezintathu izindlu manje. Hayi mangifika kumama Maseko. Shumayeli wafika kabi. Selokhe fikile ewasesulwini lapha akaphuma. Nkosi. Hayi sicela ukunikela ke mama. Hayi anikele yini. Ngane awuhambe uyobika ngoba kwasho yena mhlawumbe engabazwela. Hambe ngane. Ibuye ithi uthe akese. Hawu nenhlanhla Shumayeli. Ithi ifulu wasa. Bese ngihamba. Yakho amfika ngokho space nyama. Iyehlingana. Awusibone isilwane sehla phezulu. Silandele ingane ngemuva. Sehla. Sithi sesitephiseni sesithathu bese siyama. Shumayeli. Sofikile baba. Phikathile izindlu baba sengiqedile Nkosi yamakhosi. Wayesekhuphula umleze wangenhlanya khuphula ipijama. Umleze waqoqile umnyama. Ngathi insizwe yabodwa. Bese phinde khuphulwa ngenhlanya. Awunalutho. Athi lo mlenze unjani Shumayeli? Ithi baba lona awunalutho. Lo wana ke baba uqoqile Nkosi yamakhosi umnyama baba. Athi lento oyibona ayenziwa zidakwa. Ayenziwa zinkomo. Ayenziwa ngabantu abangakholwa. Yenziwa ngabantu engibanikeza inkomo zami. Ebathengele imoto. Ebanikeza ingane.
engibakhelisa engibanikeza umsebenzi ayibona abangenzi baba Shumayeli angisawufika mina empuza nenyama hey angazi ngoba inhlala tshela uShembe Shambu uyahamba angisawufika mina empuza nenyama sengofika ngomoya kodwa ukhona ozofika empuza fikile olandelwa wathi angisawufika ngenyama kodwa ukhona hayi ngaba nesibili ngasinyabuza neso baba besha wathi ngelila ngoboka umbuzo she hayi umezwa ngoba ngawubuza umbuza lo usuthi ngindo utshela buza kimi ngasinyabuza hawu uyambona kanjani mhlanga hamba akho mfana uyosakuwe ukukhombise lo uzofika empuza amen baba hayi mhla uthingo luhambakho emhlabeni lushintsha ibhanji lwafika kimi bathi bememezela bethi inkonzo ayikho ayizibabikho besungeza abantu basemhlabeni bekhuluma ukuthi inkonzo ayizibabikho lasiyafika into yasezulwini kimi yayihamba ngebhanoyi open kuphela ngangalele ngambhekile izinto zala ekhaya alona iphupho uShembe efika emakhulumeni nami ubhekile emini futhi ayibusuku lase liyafika leli ibhanoyi wafika libeka la wasesigibela ngase ngiyagibela sahamba sasofika ulwandle siqhinile uma sifika kulezi siqhinile wasefika empala leli ibhanoyi wasethi la edunyiswa khona wayese araba ngesandla wathi uyabona ingane bakade ibhale amagama wrong bese yawacisha emhlabathini wayesenza njalo wayesethi ufuna ukukhombisa ukuthi lo ozofika ahlale lapha akazokutshelwa umuntu ukuthi kanzeni amen uzongibona ngoba konke okula okuyistadi nani nokuliphakamisa leli bhanoyi lisuke uzofika azenzele yena akazokhoniswa umuntu amfuna ngificela bese liyasuka uthi ngoluyahamba ngase ngiyasala ngedwa kuleli bhanoyi awuyasiyaqhamuka into ezosulini iqhamuka sporting esiScotia leshirt elimhlophe elinama straps amnyama la ngaphambili nebhuluku elimnyama yasiyesa yafika yagibela kuleli bhanoyi yasithi uthele baba ngathi ubaba uthe wena uzofika empuza wathi he ubeqinisile mina uzofika empuza kufika ubani namhlanje yasisondela kuleli bhanoyi yafike yathi ngomuntu kwafika ustadi yaphinde yathi ngomuntu
kwavela igiya ofaka imino kanjena uma usususa. Yaphinda yathi ngomuno kwavela okunye ngangikwazi kunephambanyana. Yaphinda yathi ngomuno kwavela okuyi ichachaza nelibomvana kodwa liyatobozeka. Yasiyama yalibuka. Yasithinta uStadi. Yase yasuka ibhanela. Kandiza leli ibhanela zofika la kuhlala khona amakhosazana ebuhleni. Amen. Yase liyahlala phansi yasiyehla into yasezulwini yathi yasehle mfana. Asasiyehla. Ngase ngiyaguqa. Kwase kuqhamuka uThixo hamba phambili. Number 2 kwakuyinyanga isolo. Number 3 kuyilanga. Number 4 kwakubhobhela. Bathi mabephuma esangweni elingena amakhosazana. Lase liyaguqa uThixo. Lasiyaguqa inyanga isolo. Bangaguqa ababili. Wayesethi hawo baba nawe pho uyanguqela. Kwase kuphela inyanga isolo. Yathi kufanele siguqe thina sikhombisa abantu basemhlabeni ukuthi umuntu osezoguqela emhlabeni obani. Uma singaguqi thina abantu basemhlabeni yabaguqa. Wayesethi Mshumayela tshela wamsho ngegama wathi tshela usibanisele likhohlile amemeze isonto. Wabe selimemeza isonto ngomtshela lo ngangithunywa kuyena waselimemeza isonto. Yasiyaphela le bicycle emehlweni. Kuzomenyezwa igama mina ngiliphethe. Limenyezwa igama mina ngiliphethe. Batshini ihlabelelo mina ngiphethe igama elilodwa unyazo lezulu. Isikhathi Nkosi yamakhosi. Yaniyitheka baba. Intombi insizwa u5 zishela intombi yakwaMthembu zizodwa. Zishele le ntombi khona isithingi nje esodwa asiqoqa ama-apoloni sisebenza sishaya umoba. Lezi isebenza emakhishini eziwu4 ezifika la intombini zishele ngamagama le yansizwa leya eqoqa i-overall. Yahlala intombi awuyahamba yawuqoma isithingithingi. Sayithatha isithingithingi intombi yakwaMthembu la airport. Yahamba yawumisa iduku. Sasala lezi iOswenka abawu4 abafika beshele ngegama lomuntu. Ithele kuKhisimuzi khona la eMandlazini lapha ngase airport. Lase liyamiswa ihlahla. Hayi basebeliyethi izipho. Bayilethe izipho bayibeka ngaphansi kwehlahla bayibeka ngaphansi kwehlahla esika Khisimuzi. Kukhona abaculakho. Kanti ngalesi sithingithingi esiqonyiwe naso sikhona naso sizocula. Yawusho wena ubone futhi. Nalesi sithingithingi esiqoqa avaloni naso sizoba khona asigqokile avaloni namhlanje siswenkile abasiboni. Base bengena labo bo4 bacula isiqothameni. Bacula baqeda. Sase siyangena isithingithingi esiqoqa avaloni. Namhlanje ngasigqokile ukuthi abasiboni. Sase siyacula. Sathi intombi iqoma la ithanda khona. Amen. Sithi ibhuti musukulo ngoba intombi ikhetha emthandana. Intombi iqomile empuza. Iqomela ithanda khona. Amen. Ulolani pho wena ngoba intombi ikhetha emthandayo. Intombi iqoma empuza ngoba ibithanda uzoqoma empuza. Amen. Akuningi shema. Ngaxoxa ukubusa ngabomsi wakho. Nkosi yamakhosi. Ngicela ukuyisela esihlalweni sasesukweni. Umsebenzi wakho baba. Lapha ngithe ngiyakhuluma ngeza amaphutha njengomngane. Thethelele shembo incane. Nkosi kusemsukweni.